Phansi esingeke ngize ngilinganise kodwa isikhathi esiningi ngiqale ngesikhathi ngihlangana ne-social development. Okay mfowethu, ngoba umlaleli woKhozi FM uma ngakuchazela nje la istudio kuhlobile sinama actors ethu esiwathanda kakhulu eSouth Africa angaphansi kwenye yama organization. Ngiyacabanga ukuthi bayazi ukuthi bani ozosondela ngoba le nsizwa le DJ siyithole kanje njengoba sikhezi sisho ukuthi ikhala isikhathi 17 minutes past 11 I go for the name of Jabulu Jule konakele ngibona ngisho indoda yamawiniza lapha kubhongo. No, sibonga kakhulu emfokampunge sasibonga leli thuba nawe mami leli D uJabulu Jule sibonga kakhulu babele nabo abalaleli boKhozi FM sibonga kakhulu leli thuba okhulumayo uSimanga wakaMkhwanazi owaziwa ngoSimanga Rero. Okay. The MC oseke wadlala kwiHostel waphinde wadlala kwiLingashoni. Simanga Rero ke kune organization ekuthiwa Imvelo Social Development ekuyi organization ehlanganiswe amanye amaciko. Mina as unobhala ngihamba nabafowethu la uThemko Sithwala owaziwa ngomdlalo osiphoyisa owusihlalo we-organization bese siba nosekela sihlalo wethu uMpumelelo Gumbi owaziwa ngeLashon G. Yes. Hey esimdlalo ekusena kazwanga Bese siba nosekela nobhala uBhuti uNdumiso wakwaDlamini njengoba deshiwe mfowethu ukuthi umuntu kaMawiniza lapho edlala uThemba lapha kuBhongo sedlala kuMalanga Abafana as we speak bese siba noMenzi Biyela okuyithonga aphinde futhi wayePastor Gwala nakuzalo. Yes. Nithola kanjani lensizwa? Ngifuna utshele umlaleli woKhozi FM lensizwa egadlile ezivule ngayo niyithole iphi kanjani? But wami eprison Westville Prison sine program ebizwa ngokuthi i-Rehabilitation Through Art, which is a program esiyenzayo ngaphakathi even namanje on Tuesdays and Thursdays, Wednesdays and Fridays esiyenza khona siyibiza nge-Rehabilitation Through Art whereby sithatha umuntu waphakathi simfundise ngeart. Yabo iphase yethu esikuyona njengamanje sadila ne-theater ne-poetry and so on. There is a next phase. Inhloso yale program ukuthi si-rehabilitate umuntu athi ephuma ngaphandle buyela kwi-society kube khona into ezoba busy ngayo because into emthatha impela ngaphakathi mhlambe ngenzeka ukuthi imali nanokuhlala nje ujikelezele la. So umuntu uma umthatha ngaphakathi ufike mase osephumile ngaphandle umfowethu usanda kuphuma manje ngoDisemba sisanda kubuyela ke sathi bafu siyaqala siyaqhubeka sihamba naye and uma wakhe unfortunately akabona emehlweni and isima sikho right but at first ithemba libulali thina njengoba sila siyiMvelo Social Development sisazophusha nawe sihlanganise ngoba lento kade uyenza ngaphandle sine program vele ebizwa ngokuthi ungazisoli anti-crime and social ills awareness. Yabo campaign esifuna ukuyenza izoba throughout iKZN laba fethu sizazohamba nabo ngenhlanhla kunomunye osanda kuphuma ukhona la ngaphakathi yena ke is an artist uphumile naye sithe awumphelezele uzakwenza ezoshaya inkolo inhloso yethu we can change the society through laba fethu baningi abasazophuma esisazogijima nabo with or without kanjani inhloso yethu ukushila Nitholakala kanjani ngoba ukhona nomntwana mhlawumbe usaphuma ejele le DK ongakezi and into engichazile ukuthi bayasebenzisana nengosi yala ekhaya oBrigadier Bhengu bake bazwakala la ekhaya futhi bayakwazi ukuthi babuye basebenze nabo mabephuma nitholakala kanjani mfowethu? Siyatholakala kuma socials Imvelo Social Development siyatholakala ku Twitter siyatholakala ku TikTok siyatholakala ku Facebook but our email address kuukuthi ibizwa ngokuthi Imvelo Social Development @gmail.com Imvelo Social Development @gmail.com because at the moment we are struggling ukuthola izinto but mamdudu cause sicela ukucela makuthiwa kungenzeka any government officials that can assist or a private sector ukuze assist because ngenhlanhla we had a meeting izolo with uSanthako iDurban Central ubaba uMkhize lapha basamkelile bathi sizozama ukuthi sibambisane because nabo they are fighting a crime sinenhlanhla that we are in partnership with Art and Living Culture khona ngaphakathi ejele sisazama ukuthi nangaphandle ukuthi le program ibe success because la bafana asifisa ukubabona ngelinye ilanga sihamba nomfowethu omunye kuthiwa uBrian wakaPinar naye ophumela last week Friday naye sihamba naye sisazophusha phansi asilibonge kakhulu leli thuba siyiMvelo Social Development siyabonga kakhulu siyabonga mfowethu siyabonga mfowethu ngoba uma
Kodwa into engichaza ngokhozi uyabuzwa sakusumbingelele ubani uma wakho umbingelele lokhozi inkunzi yami namhlanje. Mhlawumbe uma kuselethe bengathembi ukuthi Uright ngempela asimfakazele kunoma mdudu khoza la akhona namhlanje. Tshela uma ukuthi sazoyiqhenya kangakanani ngawe Kabiyama. Mami mina ulwazi nonezungura nginoma udidukhoza la khozi ngiyathemba ulalele la khona yonke royal ngiyabonga. Ubathembisani bethu umthembisani uma uthembisani umphakathi kunomuntu okulalela osesekugangeni ubathembisani futhi. Wathembisa ushintsho likhulu kodwa umlomo uyalithenga ibhanoyi so izenzo nje izosho likhulu. Siyabonga kakhulu ukuthi ephuma ekhomoniseni imilo siyabikelela nakuma wakhe le DK ekhona. Siyajubalala ngibuya nalo likhwele lelibovu lithethe Babiza lali bahlangene ngithi izinhlanye abantu abahamba bekhuluma kodwa endleleni babenza lo msebenzi Ngathwithina izinhlanye ekhuluma zodwa ufuthulisa umbatha akade so hayi ngeke nani ngenodwa letila uxosha umuntu ethi uyakuvakashela uthi awumena ufuna ukumemorize lento ngoba phela inkondlo ezifunde ephepheni sayithe uqhela mangicabanga njalo ngolesihlanu osonkondlo bafika nje beqeqemuke uyibone so udinga isikhathi ke sokuyithatha le picture lekani le DK. Yeah, azish. Lady njengamanje ngifuna nokumosha isikhathi ngiphethe insizwa la esencane ngizocela isondele eduze kwe-microphone idedele umlilo ewuzwayo kuyona nayisukuma ayime ngenyawo ayidedele umlilo ewuzwayo uphila kuyona ngaphakathi igama lakhe ungulwazi ungwakakhuzayo lapha ku-Twitter ku-X sebemfakile lwazi ikhuzwayo bakulalele emakhaya basazozizuka futhi ukuthi uqhamuka kuphi. Imbongi ngezibongo ngeinkondlo ngizobongela ababongelekayo abangabongeleki sibabona ngesibongo. Isihloko sale nkondlo sithi kulomhlaba sibhubha sibhekile. Kulomhlaba sibhubha sibhekile ingabe ngempela konakalapha. Isimilo nenhlonipho kwakwaziwa kwaphelele lapho ubambano lendle emnyama lo washonapha. Yeka kusanyethelwa ngoludala unyawo. Intshibazisa abadala ngokuqonda ukuba akekho uyovale sabi isikhala. Ingenakho bahlukumeza nokubashiya bekhala. Yazi yanamuhla intshi yadlwengula iyabulala. Esidakamizweni ingene eshiqa yavela ngemqala. Ayisena kuvunula phela kwakubani ukubizwa ngeqaba kanti vele nomntombi banqaba bathi sidla ubusha bethu ngenjalo estyleni usele basho bashiya izingane emakhaya nonina sikhala baplona ngemaklabhini kusekujuluka amakhala eyabazali indaba ayisanabo ugwayi insanga idakamizwa kuyadliwa ongahlangani nabo bathi uyolamba kudliwa makuphela isonto bathi likhona ibhodlela nawo ngomgwinyo kuzomela uvive lele kunye kube kubini ngabe kuyavusana ingani nampa no vuse baphenduka omavusana lesibani sesicishile indlela isabona ukube ngiyakwazi ngabe ngilibamba lishoni kazi kusasa kube kunjani zangoma zezulu ishoni njengoba bengishilo ulwazi imbongo ulwazi uthi ubuwazi ubesefikile ulwazi thathana ulwazi nizowazi kabanzi nibe nolwazi. Hayi sokanini madoda mlalelo lokho namhlanje kamnandi sigcwele ngiyajuluka e-studio lwesikhathi aqala ngaye le DK igama lakho lwazi uma ukuthi umthandeni lwazi thatha nalo ulwazi uciphize phezu kwegama elithi ulwazi kuvele kube njalo lapha ku-X Ukhozi FM le DK Ngiyatshela umsana ukuthi mina ngangidayisa amawudo lapha. I mean wangenze smart avele yathi Kasiyaba ngikushaka ngizala lapha yenza about 10 something thousand ngosuku. Ngikho yenza le 10,000 bani kodwa kwaba 10,000 manje ngalelo langa yes ngalo video. Eliyona after lezo gcina senza amanye yashika impilo yami lokho si angibaye ngisama. hayi futhi ayibona ngeke ngibona umuntu osupportwa kwamina ngaba impress ngicela endini